ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele channel yethu umusemusha siyacela ukuthi usubscribe unjabulo langa ushiya abantu bemangele kwenongoma ngicela ukuthi ubuke nansi ivideo kanti nomthandeni usine kwaze kwakhumuka isikhathi ngicela ubuke nansi ivideo kuzodlala kanjabulo kuqala bese kulandela yamthandeni Eduze man uyakhuphula man uyakhuphula ngicela let's go uyakhuphula ngicela Wesikakapheli wejabulo. Kanjani akojabulo bathanda ukuqeda kusemnandi. Ibazi kahle. Continue man. Eduze man. Ngoba khona omunye owokuthi ujabule ongibhikhize kanjalo konjabule baqeda kusemnandi. Shilingizani ujabulisana bo. Asenzana ngephimbo lami namhlanje. Right, sinemoto i-NR 45 TR GP. Kuthiwa isidale isinyokotho nesiminyaminya u-LR 45 TR GP. Okay, and kuthiwa engathi kuthiwa yabo